Nina bakaNowela muva ngowamakhosi, izintombi bezitheleke ngobuningi bazo ukuzohambisa umhlanga komdala mhla ziyi-17 kuMandulo esigodlweni eNyokeni. Amabutho ebelokhu ehube njalo elinde iSilo uMisuzulu kaZwelithini ezomukela umhlanga. Ingane ebihlonziwe yomntwana uKhila wasoSuthu ongusomlomo womkhandlu wakwaNongoma. Ukuphuma kwengonyama endlini efikele kuyo isiza lapho ibizomukela khona umhlanga. UMnumzane Buzetsheni Mdletshe Inyosi ubeseqalile ukubonga amakhosi ohlanga ewabikela ukuthi umzukulu wabo usezokwenza imisebenzi yesizwe. Njengoba umkhosi womhlanga ungeminye imikhosi ehlanganisa abantu, uphinde ube umthandazo ocelela isizwe okuningi okungabalwa imvula ukuze abantu bezokwazi ukulima, batshale nemfuyo yande nokunye ukuphilisa isizwe samaZulu. Emva kwesikhashana izintatheli nomphakathi zilinde iNgonyama, kufike uNdunankulu kaZulu uMntwana kwaPhindangene, nokunguyena obehlezi neNgonyama ngesikhathi izintombi zomhlanga zivela komdala. Stop pushing. Amakhosi. Ngibanga indaba zakho. Hola ngonyama, hola hlangana amakhosi. Lowo osanda kuthatha isikhundla sokuba ngusihlalo wendlu yobuholi bomdabu KwaZulu-Natal inkosi uShinga ithi alikho elinye ikhaya labo njengamakhosi ngaphandle kwasendlunkulu kaZulu. Bakhona futhi bazoqinisekisa ukuyeseka ngayo yonke indlela. Sibone intombi zethu, izingane zethu zizinhle kanjena. Ngidlulisa ke ukubonga ke emakhosini asendlunkulu ngokuthi asinikeze abantwana babo, izingane zabo, ukuthi zize zizovela phambi kwababa wazo, isilo samabandla. Siyakujabulela kakhulu lokhu makhosi enikwenzayo, ngoba akukho kunye, alikho elinye ikhaya lethu, ayikho indlunkulu yethu enye ekhona ngaphandle kwalesi kuyo namhlanje. Sikhona, siyayisapotha ngayo yonke indlela. Kuyona yonke imikhosi ezokwenziwa njengoba nangesonto elizayo sizobe sikhona. UNdunankulu kaZulu uMntwana kwaPhindangena uhalalise kakhulu ukuba khona koNdlunkulu beNgonyama uZwelithini, uthi lokhu kuba khona kwabo kuluphawu lobuqotho. Ingonyama uMisizulu kaZwelithini ibonge kakhulu ukuthandwa njengoba nayo isithanda isizwe sikayise. Ezindabeni zeGula TV siboniswa kwaButhelezi eNyokeni kwaNongoma. Nonke ukungilalela nokungithanda ngoba nami ngiyanithanda kakhulu. Ngicela ukuba ngiphothule. Uthando enginalo lumi kanje. Ngiyanizwa futhi ngiyanilalela. Nansi ukugcina sengiyavala manje.